Wengane zakuthi impela sibona lapha ke unjoko kwiciko lika Maskandi elidabuka ephansi kenkandla ke emchisandlu njengoba ke thukuthele ke egane ke onwabo ngaso ke isenzo sika ngizwe umlando umvuka mcuno na ke odabuka phansi ke enkandla bafuthi impela ke unjoko bese khola ke edile ke ekhala ngalo ke icuno bafuthi impela mina ngeke ngizilanisele kakhulu ke kodwa ke ngicela uba nginishiyele yona ke lenkulumo kanjoko nani ke nizwele lo bingelela unjoko ngokuzaleka ke ngizaleka lapha endaweni yasenkandla emshisandle kungumathe la ngazalwa khona ngakhulela khona ngenhlonipho futhi nangayo yonke indlela ongayicabanga njengoba ngihlonipha nje ngihlonipha wonke umuntu okhona emhlabeni ngiyumculi ke okuyisi isiphiwo ngizothi isiphiwo sami ngoba ngiqala ngokucula sengimdala nje ngikhulele khona nengikwazi ukwenza nenginakho noma ngabe kuthiwa kudelelekile kodwa ngikuthole ngawo umculo akaze ngisebenze mina shuthi nje kwakubizo ngikhule ngaka nje ngikhulela khona akaze ngibe nazo futhi inkinga ngingena kule video nje bafuthi ngizale video kusebusuku kodwa ngihlushwa isimo sokuthi akulaleki mina ke emculweni ngijwayele inhlamba zakhona sifikele kuzo sayijwayela nje ngoba ezinye zakhona ziyasikhulisa ijwayelekile ezisikhulisayo nje nezihlalo ezenza ukuthi ihlale si relevant ngaso sonke isikhathi cha ngena nje lapha abafowethu angithokozile ngevideo ngabe ivideo ngabe yini kangizwe ungizwe bafowethu ibhlungu lento ayenza kimi akayiqali manje nango 2020 umuntu ebengimhlonipha nango 2020 wayenza lento mangikhumbula kahle kwakuzophuma album yami ethi Iziba wayihliphiza ingakaphumi engayazi nokuthi izothini wayihliphiza ngicabanga ukuthi kwakuyi CD prom wayihliphiza ukuthi nje kube into ephelayo thema iphuma album kwayinhlanhla yokuthi ke umuntu akwenze ngendlela asikefisa ngayo yaduma ingoma yethu abakamelo yadla abantu kodwa yathatha isikhathi ngoba abantu babebelieve kulokhu ayikade kusho namanje ngifica ngisesimeni la ngikhiphe khona ingoma ezimbili futhi abantu abaningi bengakazi nokuthi ngithini ngicule ngo Capitec okay kuyindlela yokucula ngendlela umuntu ocula ngayo bagxekayo bajabulayo kodwa futhi i-outcome yokuthi ngizothini ngempela kule album akekho umuntu oclean nokhiye ukuthi ngizothini akekho nje osazi ukuthi nje uzocula thini kuseyilawo mazwibela nje ingoma ezimbili kuyingomeni ezu14 kanza kwethu lento yenziwa ngizwa ingiphathi kahle umuntu ohloniphayo sengithi angisho manje ayingiphathi kahle ngoba akaze ngibe nakho ukulwa kokudlala naye kodwa yena akukho ukulwa okudlalayo umayelwa nami ulwela ukuthi manje ungizwe ngaso sonke isikhathi uzama ukubulala mina ungizwe ingane zami nasemndenini wami ufana nomuntu othatha umkhonto ezongigwaza ngihlele ekhaya ngisho emndenini ngisho ihlotsheni ngoba lento ayenzayo ayinhle so ke mfowethu sengithi angizoyikhuluma lento ngizwe ukuthi lento yenzayo mfowethu ayingiphathi kahle angazi ukuthi ngabonani uma ngale mhlambe kunecala ungitshela ukuthi la ndoda wangona wenza 1 no 2 angikhumbuli nangelilodwa ilanga ngona mfowethu mina abantu angiphila nabo nabantu abangaziyo bangazi ukuthi ngumuntu oyihlonipha kangakanani noba hlonipha kanjani abantu nobazisa kanjani abantu ngisho ubudo ngikhuluma kabi nongithukayo nonjani akurong ke ukuthi abantu bengakuzwa uma bengayizwa into oyenzayo ngoba sicula nje asiculela ukuthi sithando yibona bonke abantu siculela ukuthi abanye abantu basithande abanye futhi bengasithandi ngeke ke kwenzeke ukuthi uthando yibo bonke abantu so ke lento ayenzayo ungizwe ukuthi azongikhuluma ngingaze ngisho lutho kuye ngingaze ngenze lutho kuye naqale wangigubha ungizwe wangigubha uba ngize ngigcine manje ngingasazi ukuthi lo muntu ngiyamhlonipha kodwa manje wangigubha wakhuluma amagama okuba yena yonke into ayenzayo mayikhuluma ngami kusuke kuqeda ngami uzama ngayo yonke indlela kube ethiwa kuya ngaye mina ngaba ngisa exist mina ngizwa akaze nginaki impilo yakho njengoba nje impilo yakho kade usubuke kuumuntu ongcono emphakathini waphinda futhi wena ngokuba ilento iyona wabuyela kulolu tawu okulo njengamanje akaze mina ngize ngiyinake leyo nto uyabo
abantu base bekumukele bekuthanda mfowethu waphinde wayibuyisela ngalendlela oyiyona akazeke futhi ngihambe nginaka usizo lwakho mina onalo njengamanje ukuthi ngizongena empilweni yakho uma ngihluphekela mfowethu nginosizo lwami akunankinga kuyeke ngihlupheke mfowethu kodwa musukwenza ukuthi uzothatha iparish lengane zami wena njalo ngaso sonke isikhathi ufuna ukuzolona ingoba ngenzani kuwe kuphi lokhu mhlambe ke okubo okuyisona engakwenza kuwe nokubona ukuthi kufanele ukuthi wena ngaso sonke isikhathi ulwisane nento yami engiyenza akaze ngunaka ngisho uyazi ukuthi nguhlonipha kanjani kodwa lento yenzayo mfowethu ayinhle kahle lokhu ngifuna ukusho isizwe sizwe ukuthi inhlonipho enginayo ngawe mfowethu iphelile.